Bafethu sanibonani ninjani niyaphila Lethopu niyaphila bafethu nibonela mfoka Mkhonza kuyiMonday ntambama sibonga kakhulu siyabonga kakhulu uma ngabe niyaphila lapho konke kuhamba ngendlela ngicela nje ukubonga bonke abasubscribe kule channel la ku YouTube nabafollower this channel ku TikTok. Ngiyanibonga nonke nabo bonke abaviewer ama-videos wami bengaka-subscribe ngiyababonga nabo. Kodwa ngiphinde ngibacele ke bona ukuthi please guys subscribe to this channel. Sikhule siye phambili. Siyabonga kakhulu kini nonke. Welcome ama new subscribers ku YouTube nama new followers ku TikTok. Thanks for joining us. Sikhulise le channel. Ngiyanibonga kakhulu guys. Namhlanje nje ngizokwenza i-short video. Njengoba kuyi-Monday ngizobheka nje ama trending stories engicabanga ukuthi iwona sizobe siwadingida kuleli viki noma kuleli sonto. Engicabanga ukuthi ama stories amanye besiloko siwadingida na last week kodwa sisaqhubeka nawo na this week. Indaba etrendayo njengamanje kaBrown Mokgotsi. uBrown Mokgotsi siyazi ukuthi is arrested, is in custody as we speak, uboshiwe. Kodwa ezivelayo ukuthi engathi izinto zithanda ukuba nzima nakakhulu ke manje kuye ngoba sekuvela nezindaba ezithi it's confirmed manje ukuthi leya hit ayekhuluma ngayo ukuthi uyahlaselwa eFosloras in that evening athi uyahlaselwa kudushula imoto abehamba ngayo. So kuyavela manje ukuthi njengoba sasola vele ukuthi it was staged, engathi kunjalo ngempela, engathi uBrown Mokgotsi engathi uBrown Mokgotsi he planned everything eyenzeka ngaloba busuku. He's the first man, or I should say the first official man. Angazi ngayibeka kanjani izingisi siyangisokolisa. He's the first man to plan his own assassination. Angazi ngayibeka kanjani. uBrown Mokgotsi waplana ukuhlaselwa kwakhe lokho kwenzeka eFosloras asitshela ngako ukuthi kwenzeka kudutshula imoto yakhe. Ngathi kuyavela amaphoyisa asenobufakazi engathi asathole even ke manje isibhamu esasetshenziswa ukudobola imoto yakhe ngalela langa. Kuyavela ukuthi kutholakala nezinhlavu ezihambisana nalesibhamu. Kuphinde kutholakala nokuthi lesibhamu lesi engathi sinamanye ama-case avulwa. Kwatholakala ukuthi lesibhamu sake senze robbery. Ngazi noma kwakubanjwa inkunzi omunye umuntu ejozini. Kuphinde kuyavela ukuthi isibhamu lesi sasetshenziswa eEldorado Park kwaba ne-shooting kwashona umuntu lapho. Engathi kuningi nje ukulandela uBrown Mokgotsi. So indaba yakhe ithanda ukuba nzinyana ngempela. Bengihleka lana ngibuka i-lawyer yakhe beyi-interviewer namhlanje lapha outside court. Was it outside court or bekune press briefing yamaphoyisa angazi, but somewhere nje bekune briefing yamaphoyisa lapha eGauteng. I-lawyer yakhe mabe interviewer nayo iyahleka mabe uyabona nje ukuthi uBrown Mokgotsi uyihlaya even kuma lawyers wakhe. Uyahlekisa nje ngoba into yakhe ifana nento engekho. Udlala nje ngesikhathi. Umoshela istate isikhathi uBrown Mokgotsi. Abantu abafana noBrown Mokgotsi angazi impela ngingabachaza kanjani. Hayi ke iyatrenda ke indaba yakhe manje ukuthi isibhamu lesi sesitholakele lesadubula imoto yakhe nengathi sitholakala kuye umnikazi wendaba. Singatholakala kanjani kuwe isibhamu kudushulwa wena? And ekuthola ukuthi isibhamu esinamanye ama-case esifunelwa wona.
ithanda nje ukuba nzima indaba kaBrown Mokgotsi. Kodwa njengoba esevalelwe-ke phakathi, ngicabanga ukuthi kuningi okuzokwenzeka. Okungenzeka ukuthi mhlawumbe i-state singa-negotiate naye agcine aphenduka ufakazi we-state ey'ndabeni ey'thile ngoba maningi ama-case engi-100% sure ukuthi asezonqwabelanela kuye njengoba evalelwe. Ukhumbule phela uMkhwanazi, uGeneral Mkhwanazi wakuveza ukuthi lapha emaphoyiseni bane-strategy abasisebenzisayo sokuthi kuyenzeka bavalele umuntu ngecala elithile. Kanti le cala abamvalela noma bambophela lona inhloso ukuthi mayesengaphakathi baphenye kahle ngaphandle bengasaphazamiseki. Ngisho ukuthi ngoBrown Mokgotsi kuningi okusazotholwa amaphoyisa okuzothi mangabe nje mhlampe evela again enkantolo sizwe kuthiwa asengeziwe amacala. Ngoba siyazi namanje angithi uboshiwe kodwa uboshelwe ini angisakhumbuli uboshelwe something nje engaphathelene nale ibhamu esikhuluma ngazo namhla. Kodwa uphakathi seku-edwa-ke manje le ndaba yale ibhamu emacaleni akhe. Kusazo-edwa nokunye engikholelwa ukuthi njengoba esevalelwe nje kungenzeka ukuthi i-state sinegotiate naye futhi sigcina sifuna ukumenza i-state witness mhlawumbe alekelele i-state ey'ntweni ey'thile okufuna zitholakale ngamanye ama-politicians asaphenywa namanje afana nobaba uSenzo Mchunu, uSuspended Minister of Police. So ngizwile engathi impela nanoKurt Matlala umngane kaBrown Mokgotsi naye ngandlebe enye ngiyathola ukuthi engathi i-state siya-negotiate naye ngaphakathi ukuthi akajike abe i-state witness noma abe ufakazi wombuso ukuze isigwebo azosithola macaleni abekwe wona sizokwehliswa. Uma engalekelela nje ngobufakazi obungalekelela i-state ey'ntweni ey'thile abafuna abasize kuzo ukuphenya izinto ey'thile ey'balulekile ey'thinta izwe. So kuthanda ukuba kuningi bafethu, kuthanda ukuba kuningi. Ake ngidlule kwekaBrown Mokgotsi. Ezinye ey'velayo iy'ndaba la ezithi uPresident Ramaphosa siyazi ukuthi usanda kwenza ilokhu njani statement la athe khona angeke aze resign. So wakuveza ukuthi is taking the panel review, the panel report on review. Okusho ukuthi uthatha yonke le report le eyatholwa ngephalaphala uyoyifaka enkantolo ukuthi ibhekwe kabusha. Siyathola ke la ukuthi kahle kahle wenza ini lento ebizwa nge-interdict. I-interdict ke kusuke kuyi-action esheshayo noma ephuthumayo. Agent interdict. Engathi uya-interdicta ke manje. U-interdicta ini ke? U-interdicta le panel report uthi ufaka isicelo esiphuthumayo enkantolo. Angazi yiphi inkantolo. Ngisazothola ngoba anginalwazi. Mhlambe wena sowuzwile lapho but kuyoba kancane ngingasi High Court eGauteng. Njoba sesizwile nje ukuthi ufake uAubrey Ledwaba ukuthi abe yihead noma inhloko yamajaji wonke aseGauteng. Ongenzeka ukuthi le interdict uRamaphosa uzohamba ayoyifaka kwenye ama-court lapha eGauteng. La kupreside khona uAubrey Ledwaba. Sizwe ngathi ke afake interdict noma isicelo esiphuthumayo sokuthi leya panel report eyaphenya yathola indaba ezithile ngephalaphala. Uthi uRamaphosa uyayi-interdicta noma uyenza ukuthi okwamanje ingasetshenziswa. In short uyayivimba ukuthi ake yimi ukusetshenziswa ke okwamanje. Kuze kulalelwe yena ukuthi uyothini lapha kwi-review yakhe enkantolo. In short my-interdicta le panel report usho ukuthi yonke into ephathelene naleya report eyaphenya ngephalaphala uyayivala uthi ake ime. Yabona kube besilapha emgwaqweni kwakhiwa umgwaqo bengathi ifana ne-stop and go.
Yabona mawufika lapha emgwaqo wakho kuvele kuvalwe kuthiwe stop. Nizoke nime nje noma u45 minutes lapho. Nilinde imoto eqhamuka ngapha ziza so ziya la niqhamuka ngakhona. Wenza into efana naleyo ke Ramaphosa nge-interdict. Usavalile ukuthi ingasetshenziswa le panel report. Lo muntu bese sembiza ngopresident wecountry uthanda iSouth Africa. Konke it's about him. I-country ifuna i-panel report kusetshenzwe ngayo kutholakala i-transparency ngayo namaqiniso wonke ngayo yena uyavala. Uyayi-interdicta ke akagcini lapho engathi interdict mangizwa ngandlebenye. Ngizwa ngandlebenye ngathi u-interdicta even the entire impeachment process. Shokuthini lokho? Shokuthi manje uvala kwakuthi lento le eqeda kusho i-Constitutional Court ukuthi lo daba libuyelwe eParliament, iParliament liyoqala i-inquiry impeachment. Uthi uyakumisa kwalokho ukuthi kwenzeke mangizwa ngandlebenye. In short ushaya inyoni ezimbili manje ngetshe lodwa. Njoba sengichazile uthi i-report le ezosetshenziswa iParliament ebizwa nge-panel report uyayi-interdicta short uyayivala ukuthi isetshenziswe. Number 2 engathi umisa kwale Parliament ke manje ukuthi lisebenze nje indaba ephalaphala. Uthi ake kuthuleke nje ngephalaphala eParliament kungenzeki nix. Kuze kulalelwe yena ukuthi uyothini lapha ku review yakhe enkantolo. Into kanjalo. President Ramaphosa ke lo. Injalo indaba. Ake ngidlule ku President Ramaphosa. Ezinye indaba ezitrendayo ezikababa uPresident Zuma, the MK Party president, former president of South Africa. Udaba lo lwe-arms deal la khona inkantolo yaseMaritzburg empeleni ijudge uNkosinathi Chili athe khona i-arms deal noma icala lezikhali elikhona enkantolo against uZuma uthi ayiqala itrial nge-1 February 2027. Uthi umsholozi kwagoge Zola kuphi khona uya appeal umsholozi uthi le judge leli kunezinto eziningi ezingalinakanga ezibalekile okuwukuthi bekufanele lizibuke lafana nomuntu ongezwe endlebeni maye bathi uyachaza umsholozi lona la shothi umsholozi maye lokechaza lona belifana nomuntu nje oloke plana idate yokuthi itrial noma icala aliqhubeke nini enkantolo. Kuningi angakulalelanga okwakusho umsholozi ujudge uchile. Ingakho umsholozi ethatha lo daba edlulisela kwenye inkantolo othi yolilalela. Uzokhumbuleka ukuthi njoba sengike ngasho kwenye ivideo amanye amajaji kuningi akuthola okurong kule cala. Afana noPete Koen owazi recuser, afana noJudge Msimang owakwalichitha ngokuthola ukuthi state asikho ready ukushushisa umsholozi. Amajaji afana noJudge Nicholson owathola ukuthi kugcwele ipolitiki kule case. Yini le yenza uJudge uEmmanuel Chili angatholi okufanayo. Yena vela akhona nokubeka idate. Angafuni futhi nokuthi umshushisi lo uBilly Downer akhishwe ngoba wenza izinto eziphambene nomthetho, washare noma wanika intatheli imininingwane yempilo kaMsholozi, medical records. So yini le angayizwa uChili. Umsholozi ulithathile kudaba uliqhubekisele phambili. So buka ukuthi luqhubeka kanjani njengoba selidlulisele kwenye inkantolo. Okugcina enye indaba etrendayo yimpi manje khona phakathi kukababa CIC Julius Malema of the EFF and the Helen Suzman Foundation. I-Helen Suzman Foundation ithathe isinqumo sokuthi idile ngqo noMalema ifuna manje ukumkhipha ku-JSC, Judicial Service Commission. Ithi i-Helen Suzman Foundation umuntu ofana noMalema okuwukuthi uhamba inkantolo njengamanje nokuwukuthi inkantolo leya yase Eastern Cape imthole necala lokudubula isibhamu phezulu nokunye
ithi Helen Suzman Foundation imbona uMalema engafaneleki manje ukuba JSC. Engafaneleki uMalema ukuthi angaba kwipanel e-interviewer amajaji. Uma amajaji ezofakwa ezinkantolo noMalema be part of wabantu aba-interview amajaji ukuthi athole imisebenzi ezinkantolo. Ithi akufaneleki ukuthi uMalema ngaba lapho. I-Helen Suzman Foundation leyo. So iyamangaza ke futhi lento le mangiyibuka mina ngoba i-Helen Suzman Foundation angikaze ngizwe ithi vu ngodaba lwePhalaphala. Na njengoba kuphume i-Concord judgment ithule du kodwa ithi ilwela i-constitution yase South Africa. Ithi yona umsebenzi wayo ukuprotecta noma ukuvikela i-constitution yase South Africa. Nalo udaba oluphume e-Constitutional Court lwePhalaphala ngoPresident Ramaphosa ithule du njengomuntu eshayiswe imoto. I-Helen Suzman Foundation njobe isizovumbuka isithi uMalema akafaneleki ukuba ku-JSC. Ithini ngoRamaphosa? Ithini ngePhalaphala? Yiloko nje imibuzo mina enginayo ngeHelen Suzman Foundation. Zinjalo ke bafowethu ezihamba phambili la engicabanga ukuthi sesazobe seyidingida nje kulo lonke leviki. Ngoba ke kuse South Africa zizolokhu zivela nezintsha. Njoba ngihleli nje la kukhona okwenzakalayo okunye eSouth Africa okuzoba i-breaking news soon. Nakusasa kuzoba kanjalo kuyoze kuphele iviki. But njengamanje engicabanga ukuthi zihamba phambili yizo lezi engiqeda ukuzisho la engicabanga sizoxoxa ngazo kule viki. Angazi wena yiziphi ezikuhambela phambili njengamanje ucabanga ukuthi kufanele sithi ukuyibheka kule viki. Mina yilezi engicabanga ukuthi la ku channel yethu uMfoka Mkhonza TV and podcast okwesiyibuke ukuthi indaba kaBrown Mkhotsi ihamba ifikaphi. Indaba kaComrade uZuma president wethu ye-Amsdale ye-appeal ihamba ifikaphi. Indaba kaPresident Ramaphosa yoku-interdicta i-panel report yePhalaphala ne-impeachment inquiry soyibuka nayo ukuthi ihamba ifikaphi. Bese sibheka indaba ye-Helen Suzman Foundation noMalema ukuthi ihamba ifikaphi. Yiloko nje bafethu ake sizokuphawula kwenu nithini ngalokho engikuxoxa la. Ake sizwe ukuthi nithini. Ngicela abantu subscribe, please do subscribe. Let's grow this channel together. Asihlangane kuma video alandelayo nakuma comments kuyo le engiqeda kuyifaka manje video. Ngiyabonga kakhulu niphile bafethu. Thank you so much.